Hello guys, and I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to comment on the section down below as well if you have anything to say. Kodwa ke bafethu, singeke sibe bade, bengifisa nje ukuthi ke ngithi qaphu qaphu mayelana ke nodaba lukaNtando. Siyakhumbula ukuthi ke uhambo lwakhe noma lingabanga uhambo lube lufishane, kuningi ke okwenzakalile, kwehliwa kwenyukwa, abantu ke bemfisela ke ukuthi ke angathi ngalulama, abantu ke befisa ukuthi ke angathi ngagcina etholile ke indawo ekuzoba iyona yona ke akwazi ukuthola ke usizo kuyona. Nebala ke kwenzekile ke ngendlela ke ezahlukahlukene, njengoba ke kuyekushiwo ukuthi ke amandla ke omdali ke akuwona ke ongawangabaza futhi ke ongawathatha kancane ke. Ziningi izimo ke adlule kuzona kulona ke lolu hambo, kuningi ke abantu akade ke nabo ke bekufaka lapha nalaphayana ke benzela kona ukuthi ke agcine ke ekwazile ke ukufika kulesi sigaba ke asefike kusona njengamanje. Ubona laphayana ke bese sibhedlela, kwaba ke ukuthi ke ziningi nakhona izinto ke ababhekana nazo noma ke ayisusayo kwayena ke empilweni yakhe. Uthi ke njengamanje ke usengumuntu ke omusha noma ke sekuwuNtando omusha lo esimbonayo, njengoba kuhambe kwahamba ke sabona ke esusa ke nalo ke i-dread, nabantu ke babekushilo lokho ukuthi engathi ke manje lingasuka nje kwalona ke i-dread, kube ukuthi ke kuqala ke umuntu omusha kulesi sikhathi samanje. Nebala ke kwenzekile lokho, kwaze kuba ukuthi ke kufinyeleleka ekuthenini aze ke aphume ke last weekend, noma ngizothi ngempela sonto ke eyedlule, ila khona ke akwaze ukuthi ke aphume khona esibhedlela, njengoba nibona ke la imibukiso le kade ke kushuthwa laphana ke, bemjabulela abantu, bethokoza kakhulu ngempumelelo ke iye ukuthi ke agcine ke eluleme njengamanje. So ngane zakwethu ke, if you find yourself having anything to comment with, please do comment on the section down below. Don't forget to like this video, don't forget to share the video as well, don't forget to subscribe to this channel. Ngibonge kakhulu ke bafowethu ke ngokusupporta yona ke i-channel. Ake ngibonge manje, danko. Ke kodwa ubuye manje insizwa manje iyodila nabo nje kabi. Ngathi feelings kalukhulu, ngathi feelings. Izembona insizwa manje ubuyile ubafo la igcine khona uzoqhubeka. Fanele bafo, fanele bafo. Hayi, kufanele bafo, kufanele bafo. Bajabulisa, bajabulisa. Yes. E-TV South Africa. Awufethu. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Sikhala namhlanje le. Konke kube impumelelo. Ngiyabonga nje. uNkulunkulu engathi enganandisela imithandazo eningibeke kuyona. Sikhala namhlanje. Ngiyiphilile. Ngiyabonga kakhulu South Africa. Nikwenze nakwabanye. Azoboy. Azoboy.